inkosi, Jesu Kristu inkosi, ezweni bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngicela sibaba amacilongo wethu sizovula ucilongo 173. Ikhona indawo emthimbeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu. Indawo isekhona sekuntambama Ngena, ngena, ngena,
ngiyabingelela ke abazalwane ngegama elihle lomsindisi wethu inkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu namhlanje ukuthi aphinde asihlanganise sisaphila sisahlangene kule ndawo sisalindele umbuthano ozayo ekuyona umbuthano esiwulangazelele ukuthi sihlangatshezwe inkosi emafini sibuthanele khona izosithatha izosilanda njengoba sihlangana kanjena nje ngoba siyazi ukuthi liyeza lolu suku ilona ngilifisa kakhulu ukuthi ufike sibuthane ngaleyo ndlela sesazi ukuthi sesidlulile enhluphekweni sesidlulile enyembezini sesidlulile ekuthaneni isikhale kodwa uNkulunkulu uqobo lwakhe asesule inyembezi. Noma ngazi ubufakazi bakho noma ngizofaka yini ku YouTube kodwa ke uqine mama ungesabi ungapheli amandla uphikelele nje uNkulunkulu uzogcina akulonde mhlambe ake ngidlulise nje lamazwi ngiyathemba ukuthi akusiwe wedwa onande inkinga abazalwane baningane sibefakazile ngokuthi babe ngabasolwa basolwe ngomakhelwane babo lapha kulokho kuJohn 15 verse 18 kuthiwa uma izwe linizonda niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Uma beningabezwe izwe beliya kunithanda beliza kuthanda okwalo kepha lokhu ningesibo abezwe kodwa nganikhetha mina ezweni kungalokho izwe linizonda. Khumbulani izwe enganitshela lona lokuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina nani bawe kunizingela. Uma begcina izwi lami nelenu bakuligcina. Uma sibheka lapho ngoba siRoma 12 sizoqala verse 9 Roma 12 ngisazama ukukhuthaza njalo kuthiwa isihloko sakhona uthando nokuphathana kahle. Kuthiwa uthando malungabi nakuzenzisa nenyanye okubi nibambelele kokuhle. Thandani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane ekwazisaneni nandulelane ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonze inkosi ethembeni nithokoze osizini nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo nikhuthalele ukungenisa izihambe. Verse 14 babusiseni abanizingelayo busisani ningaqalekisi thokozani nabathokozayo nikhale nabakhalayo manibe enhliziyonye ningazindli okuphakemeyo kodwa yaniliswani ngokuphansi ningazishayi abahlakaniphileyo. 17 ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Sinaka okuhle bakhona nje okuhle ongakunaka komuntu kunaka okubi khohle khona. 18 uma kungenzeka ngokwenu hlaleanisanani ngokuthula nabantu bonke ningaziphindiseli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina isho inkosi. Verse 20
Kepha uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Sigcine ku-21. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Bengithi nje ukududuza kulesimo engisibonayo nali ke izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu wenduduzo yonke ke noqobo lwakhe ngiyamethemba ukuthi uzongenelela, kodwa ke amazwi enkosi ayasiqinisa. Inkosi uqobo lwayo iyasitshela ukuthi uma yona beyihluphile bayizingela, nathi ke sizohlushwa sizingelwe. Futhi ke lithi iBhayibheli laphana kuMateyu 5 verse 11 kuya ku-12, uma bengizingela bengithuka bekhuluma konke okubi ngami noma ngenxa yami, thokozani nijabule ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Yabona umakhelwane wakho noma ubanike mayekuhlupha ukwakhela umqhele, ngoba kusho ukuthi uyanqoba. Njalo uma unqoba uthola umqhele. So njalo uma uhlushwa usenhlanhleni yokuthi usethubeni lokuthola isicoco. Akekho umuntu othola isicoco engazange ayodwa. So umuntu mayekuhlasela noma usathane ekuhlasela ukunikeza amathuba okuthi uthole isicoco, uthole umqhele. Angeke uthole umqhele ungalwanga. Yabona ulokhuza uSawuli waba inkosi kwaIsrayeli engalwanga lutho, kungenzakala ngalutho nje sikwaziyo impabhekene nayo. Egcineni yaphelela phi impilo yakhe. Kodwa uDavide walwa, uthe selwile esegcotshiwe akakwazanga ukuba inkosi. Yaqhubeka impi yokuthi angakwazi ukuthi abe inkosi. Lento uNkulunkulu amkhethele yona ukuthi makabe yiyona yangenzeki. Enjani? Esempini. Kodwa lokho kwadala ukuthi ekugcineni inkosi yamakhosi ivele emhlabeni ozalweni lakhe noma okhalweni lwakhe. Baze bathi abantu abafisa ukuphulukiswa bathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Seliyagqama manje igama likaDavide, ukuthi leya mpi abhekana nayo imakhele umqhele wokuthi noma nini makukhulunywa ngenkosi uJesu kukancane ukuthi igama likaDavide lingaveli. Ngobani? Wabhekana nempi, walwa nayo, wayenqoba. Indaba esekuthaneni uma usubhekene nempi ke uyanqoba yini? Kodwa khona izimpi kumele zibe khona. Ethi inkosi uJesu lapha kuLuka 17 verse 1, izilingo kumele zibe khona. It's a must. So uma ungasahlaselwa ungenayilingo, hayi awuzibuza ukuthi ngisahamba ngakho. Kodwa nje lithi iBhayibheli kumelwe, they have to be there kumzalwane. If zingekho usenkingeni. 1, awunamqhele. Number 2, uSathane ngeke amhlasele umuntu wakhe. So kungenzeka ukuthi unobudlelwane noSathane uma ngabe ungahlaselwa nguSathane. So uma uhlaselwa usenhlanhleni yokuthi uzuze imqhele eminingi. Bengidlula ke kulokho. Mhlawumbe izimemezelo sengizisho ekugcineni. Namhlanje ke sizofunda incwadi yevangeli ngokaMateyu isahluko